Asikubingelele Mbukalani KZN TV sikwamukela ohlelweni lethu namhlanje lengqikithi sithi sisuka kuphi lento namhlanje sibuyile futhi Mbukalani KZN TV nesihloko sethu sibaluleke kakhulu okuyisona sifuna ukusidingida kabanzi. Ngiyazi ukuthi amagama abantu abawasebenzisayo masikhuluma ngalesihloko lesi azoba maningi kakhulu. Sikhuluma indaba yokushweleza. Omunye kuzothi ukuxolisa maningi amagama esisuke siwasebenzisa ngoba abanye bazi ukuthi mawushweleza ingoba ushweleza edalweni bese bethi mawuxolisa ingoba uxolisa kwabaphilayo. Sifuna nje ukuthinta le ndaba le because kunabantu esibonile asebeze bahamba emhlabeni singakaze lube khona uxolo phakathi kwethu nabo. Kunabantu abaphilayo esingakwazi sikwazi ukuthi sihambe siyozehlisa kubona sibuyisane ngenxa yokuthi lento yokuthi ngiyaxolisa ngonile izwakala isinda kakhulu ukuze kwazi ukuthi kudlule izimo umuntu abhekene nazo. 035 789 8855 nokuthula m@1kzntv.co.za. Kanti Mbukalani KZN TV sihamba naye namhlanje umfundisi soke sithi uxoxa naye kabanzi ngokubaluleka kokuxolisa nokudlulisa ke ungabophi uma izinto seyikhulunyiwe. Baba sikubingelele sikwamukela ohlelweni. Siyabingelela sisi egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Siyabonga nje ukwamukeleka nakulolu hlelo. Sibingelele nababukele emakhaya. Sizokhuluma ke ngendaba enkulu. Yes. And deep and imize eminingi yafa ibulawa ukuthi umuntu akaxolisanga. Ihamba ibanga elide. Ihamba ibanga elide because ithi uma nathi sibadala singaxolelananga isangalimaza even izingane zethu. Dadewethu indaba yokuxolisa ilikhuni ngendlela eyisimanga. Ake ngilinganise nje umuntu njengoba sizokhuluma lokhu ukuxolisa siqondanisa nabantu umuntu onesithunywa. Kunabantu othola ukuthi unesithunywa esihle ngendlela eyisimangaliso. Kodwa uthola ukuthi uthe uma eqala ethi uyalungisa izinto zakhe wayilungisa ngendlela errong. Zigcina izinto ingabe isalunga konakala izinto zakhe zonke. Uma ethi uyahamba kubantu bethi umuntu nesithunywa afuna ulungisa isithunywa wena unamandla uthola ukuthi kodwa sekunento ufaneleyo ishweleza. Ukuthi useba nje ukuthi akashwelezile. Isithunywa awukwazi ukumuva uye phambili ungashwelezile uma kukhona into oyonile. Esithunyweni uxolisa njalo ngoba sifuna into ehlale uhamba nento ehlanzekileyo. Siyaya ke endabeni yabantu abaphilayo. Ngisakhuluma ngesithunywa njengamanje. Uthola ukuthi ahamba umuntu afike kumuntu afika hlola athi umuntu ayi wena unabantu abadala afuna uthwase kanti akufanele uthwase unesithunywa. Agcina sengene sedla inkambe ezirong. Lezi inkambo mezidla ahambe abone lento ayilunga aphume kule ntwaso yakhe athi uyaqhubeka nempilo lokuthiwa kodwa wena unani unesithunywa. Uma esethi uyasilungisa lesi sithunywa usefuna yena ukuvele athole umuntu ozovela amlungisele kanti sekufanele aqala abuyele emumva ayoyishweleza lento esithunyweni le mitha seyidlile obengafanele ayidle. Uma eseshwelezile la esithunyweni funa bese yahlanjululwa ngokwesithunywa gezwe lezi zinto aseyidlile ukuze isithunywa sikwazi ukubuya kuyena ngoba isithunywa once saba nenkinga ukuthi asanamile kuwe siyasuka kuwe. So ke funa uzube clean ngalendlela esifuna ngayo ukuze sikwazi ukubuya. So ke abantu abaningi yabashaya lento ekuthenini uthola umuntu usenza okright bamphakamisela isithunywa kodwa siphakame ngendlela because kunento eyayiqale yonakala eqaleni angayishwelezile. Lento ke ihamba izoshaya thina ke abaphilayo. Ake ngilenganise ekhaya nizelwe nibaningi bese wena uba nesiphiwo nje sokuthi wena uyabonakala ukuthi unesiphiwo izinto zakho zemoto uhamba kuthiwa lengane nesiphiwo nesithunywa bese kuvuka omunye mhlambe la ekhaya oba nomona nento oyinikiwe wena eyisiphiwo sakho kugcine kube khona into eyingxabano phakathi kwenu ngiyalinganisa ekhaya nje nizalwa ningabandawonye nigcine nibe namagama akhulumekayo engxabaneni yenu. Isithunywa siyasuka lapha so lento anikwazi manje lenkinga isizonibamba nonke la igcekeni ngoba manje isithunywa sala ekhaya sihlale kuwe ngoba silo mntwana yena esizothi masifika sifike sikhule uyena ozokhulekela izinto zenzekela ekhaya bese kusuka omunye mhlawumbe udade wena akone ngoba evuka umuntu ukuthi into yakhe kanjeni. Abanye babanga beze bebangesha impepho ethi umuntu mina ufuze ngabe ngishisa impepho akufuzele ngabe shisa kanti ithongo liyamkhetha umuntu ozoshisa impepho ukuthi nanga umuntu othi mekhuluma sikwazi ukumlalela. So ke lengxokozelo evuka la igcekeni iyalenza ikhala ingayindawo ngoba utholele ikhala lokukhuleka
kodwa kulokhu ukukhuleka lokhu sekuhambe kwaba nokukhuluma ngoba kunomsindo la egcekeni. So ke yizo zonke izinto lezi ezihamba zishaye isithunywa. Leyo nto ilula idinga ukuthi uma kade kunaleyo ngxokozelo nithathe umlotha ekhaya niphumele ngaphandle nihlambuluke ngoba ngisho ningahlala nikhulume kodwa khona into efuna ukuhlanjululwa manje ngokukamoya ngoba isithunywa siwumoya. Ngisho ningakulungisa ninenyameni kodwa khona into efuna ukuhlanjululwa ngokwesithunywa. Nansi inkinga la ifika ibe khona baba. Inkinga iba sekutheni ubani okufanele initiate ukuthi hayi akuhlalwe phansi kuxolelwana. Okwesibili bese kuba ukuthi akekho ovumayo ukuthi wonile. Nami ngiphakamisa umoya ngoba nawe ubukade. Uyayibona le nto leyo. So kugcina vele nokuxolelana lokho sifika nje ngenxa ukuthi mhlawumbe ubhuti omdala ingoba uthi asikwenza sisalisesenza nje kodwa nje kahle kahle sila. Kakhulu ake ngilinganise nje umuntu osuke enengilozi yokukhuleka noma enesithunywa uyena ofanele avoid izinto ezokukhuluma kakhulu. La ukuthanda ukuba nabantu khona abanengxokozelo understand ubuyena nalento ahamba nayo. Ngiyayibona ke lenkinga ukuthi uthola ukuthi la ekhaya siyazi ukuthi kunenkinga saxabana kodwa akekho ufuna ukuthatha initiative ukuthi ake sihlale phansi sikhulume la. Uyabona yini impakamo. So ilento iyawabulala imindeni eminingi ukuthi ngeke ngixolise mina kubhuti omdala ngoba ngicela lutho kuye noma ngeke ngixolise mina kumfowethu omncane ngoba vele imina ngenza izinto la ekhaya. Uyabona leli ekhaya liyafa kancane kancane lifa lakhile kumuzi omkhulu kodwa selifile spiritually ngoba imimoya yala ekhaya ayisazwene kulabantu abahlela egcekeni isiyadonsisana. So ke kugcine ukuthi ingilozi yala ekhaya nesidalwa sala ekhaya bese siyaqhala ke sibashiye labantwana ke siphume ngoba banomsindo. Abanye uthola ukuthi abanawo umsindo ngokukhuluma kodwa banengxokozelo enhlizweni zabo. Bayabopha uphika ngokuthi nje ngeke ngedlule umfowethu omncane ngeke ahamba ngemoto engaka mina ngingenamoto kusho ukuthi ikhona into anayo. Uyabona so leyo nto leyo ihamba inhliziyo yakwazi ukuthi isidalwa siyayibamba inhliziyo yakho siphila nawe egcekeni isithunywa siyayibamba inhliziyo yomuntu lo muntu akakuthandi lona unele bese sesiqhela kuwena. So ke leyo nto iyadinga ukuthi ibe nento ehlanjululwana ithi noma senikhulumile naxoliselana kodwa bese iyahlanjululwa kube nento eyenziwa ukuze ingaphindi ibuye phakathi kwaleli khaya futhi uma senikhulumile nedlule kuyona ngaphinde ukuthi makuvele okuvelayo bese uthi wena njalo nangonyaka othile wangenza ukuthi uthola leyo nto senayikhuluma nayo edlula ngoba kukhomba ukuthi usuku ungedlulile zixoba izinto uyishiye ngemuva. Nakho ke la mina ngifike ngingathandi khona ke la kuxolelwana khona. Mina mfundisi ngiumuntu othi maxolelwana ngifuna siqale ekuqaleni. Yes. Ngalesikhathi ungona. Usho ukuthi wawuthini mawuthi size sofika la egcineni. Kanti wena mfundisi mawusufika lapha nomlotha namanzi neshumo uvela uthi hayi asishwelezeni nje kumbozo ngigcine ngisale nesilonda sokuthi angisazi isizathu yebo sesixolelene but namanje angisazi isizathu esenza ukuthi ungone ngalolu yahlobo lulana but mhlawumbe ke sikhuluma masibuye eTolo. Amen. Bona KZN TV sina mfundisi namhlanje sikhuluma yona indaba yokuthi singenza kanjani ukuze umndeni ukhule ukuze siyekele ngxokozele khona egcekeni. Asipende sikamukela mbukalani KZN TV sabukuluhlelo lenqingithi sikhuluma yona indaba le yokushweleza nendaba yokuxolelana. Le nto bengichaza before siye eTolo mfundisi ukuthi iyangihlula mina le ndlela le wena mfundisi ozothi ufika wenze ngayo ukuthi hayi sekudlulile sesibonile amaphutha asigezeni iyangihlula because ingishiya nesilonda. Vele ukushweleza dadewethu khona okunye uthi mawufika emzini nomuntu ubona ukuthi abantu bala ekhaya bafuna ukukhuluma. Oh yeah. Kodwa inkinga ikhona mhlambe sekuhamba abantu kufa abantu la egcekeni. Bafiswa mhlambe lento yokushweleza nenhlambuluko iyababulala abantu ekhaya. Bafe baphele liphele ikhaya livala ukuthiwa kwabani lapha. Uthola ukuthi umuntu oyedwa owaba nenkinga kodwa akafunanga ukukhuluma. Sure. Zenziwe inhlambuluko uthola ukuthi uma sethi anginankinga mina ngiright. Mina ngibaxolele ngiright kodwa phinga ukuthi inhliziyo yakhe. Uyabona? So ke into enjalo idinga ukuthi manithola umuntu ozolungisa lento ayilande deep abuye nayo and uma kuzokwenziwa into enjalo lento uyayikhulekela ufuna nikhulekela ukuthi nobe kade
ebophila inhliziyo nobe engayikhulumanga izinto zonke kodwa lento kunesosho kuthiwa inqaqa amafindo esuke siqaqa amafindo nezifungo okufuze ukuthi manje uma sekugezwa la ngiyalenganisa ngalenkathi ake sithi awufuna ukukhuluma wena mina mangikhuleka la bese ngikhulekela ukuthi ngalenkathi ke uma sesigeza la futhi fanele ngisho ukuthi uma sesigeza la uma ekhona osele nento uzobonakala ngiyothi uma ngiphuma sala hlabeke yayizwa lento angithi sizolungisa ikhaya la kodwa khona umuntu othi mina ngikwazi ukukhuluma akafuna ukukhuluma so ke vele funa masiqala emumva uyikhulume zonke izinto la wonakale khona uyabona usuku uhlambuluka lapha uma ungafuni then mina ngifuna uma sengikhuleka bese ngicela inkosi ngicela ukuthi uma ekhona nokusalile la ekhaya okuyoba inkinga ngicela ukuthi abonakale ngombala then ngalenkathi nginihlambulula ngendlela ukuthi ngiyazi ukuthi uma ekhona onenkinga ngoba usuke ebulala leli khaya lomuntu omunye uthola ukuthi akalibulali ngokuthi mhlambe kuxatshaniwe uphatha umuthi omubi obopha izinto la igcekeni so ke funa mase singena kule nhlambuluko niqabane ningazi uthola ukuthi anishawa izitha zangaphandle nishawa umuntu wala ngaphakathi uthi akube nesiphithiphithi la ekhaya ningezwana uyena ocontrolayo ngemithi yabo so funa mina uma sengifika la ngifike ngikhulekela ukuthi inkosi lamanzi engizobahlambulula ngawo iwona ofuna afike aveze omunye ohlabeka semtime ithi phela lo nhlambuluko suke sehlabekile kuningi imfundisi la endabeni zenhlambuluko sengifuna ukuhamba ngiye lokhu kushweleza lokhu kuxolelana nabantu abasuke bengasekho yes sibe nazo izimo la uthola ukuthi mhlawumbe nabazali bethu ngenxa yokuthi thina abantu abamnyama kunzima ukuqonda umzali ukuthi waze wahlukumeza yes waze wangona kwesinye isikhathi uma umzali sekone ngalolo hlobo ngenxa yendlela esifundiswe ngayo omunye uvela aduba ikhaya ehambe ukuze nje ngabe ingxenye yalento lena thola ukuthi kuyahamba kumzali uze uyashona sekufanele ke manje kuhlanganwe ke manje kwenziwe inhlambuluko kuxolelwane ke manje nomuntu ongasekho manje vele ayisekho into asezoyikhuluma nalokho esengikhuluma vele sengibona ngathi nje sengiyaphosa nje leyo dadewethu idinga ukuthi kube khona abantu abadala abazothola ukuthi kwakwenzakalephi okokuqala lokho kwenye inkathi ke kune case lapho thola ukuthi anazi kwakwenzakaleni kodwa kuloko kuthiwa shwelezana nomama wenu siphile esikhathini lapho thola ukuthi omama bethu nobaba bethu bephile esikhathini seyimfihlo azafe nemfihlo uyayizwa lena uthola ukuthi nikhona la ekhaya izingane nizele niba u7 kodwa umama uyazi ukuthi lengane esithatha kuyona la ekhaya ngenze example akuyona la ekhaya futhi uyifihlile uze wahamba enze njani eyifihlile then into enzakalayo la useyahamba umama emhlabeni lengane sinenkingi mayithi yahamba lengane kuthiwa wena uma wena waba nephutho walenzayo uyayibona lento ideep so sekufanele kwenziwe njani la ngoba lengane ingeyala ekhaya kodwa futhi akuyona eyala ekhaya uyabona noma ithi uyoshunqisa impepho lengane kuthiwa wena ungala ekhaya kodwa futhi awuyena wala ekhaya so ke into enzakala idinga lento ukuthi nithola isilwane sokuqala lo muntu leniphume naye ngaphandle nifike nimcelela intethelelo silwane sokuqala sokumcelela intethelelo sisacelela umama intethelelo okay umntwana vela kanacala iphutha laba kumama then bese sekuzoba nesilwane sesibili ngoba ngalenkathi afika ngale na kuthi unecala usuke exoshiwe emndenini akabibikho akahlali nomndeni hamba ubuyele emumva uyolungisa lesi simo wasenza wakwenzelana ukuthi usedinga abaphilayo ukuthi benze njani bazomcelela into uma ningafuni nabaphilayo uyohlala kanjani ngeke azabe isidalo esilokho nakhona akusho ukuthi uma sesenimhlawulele senizombona sevele sekhomba ukuthi kunjani usazothi uma sehlawulele bese kuthiwa siyagweba wena usazohlala mhlambe u20 years ungasondeli kulezi izingane ungasondeli nje kule generation ekhona mhlawumbe uyoze ebonakala kuyi generation yeingane zenu kuthiwa usesibona ugogo yabo kodwa kule generation so ke into yenzakala kuyekudinga kube nesilwane sokumshwelezela then bese kuba nesilwane sokumngenisa sokumbuyisela edalweni so ke uma uzofika umshwelezele bese umshiya uphinde futhi ukubone kuloko ukukhalazeka kuthiwa
lo mama namshwelezela impela kodwa khona into eningayenzanga ngoba fanele kufike ube nento ethi ifela ukuthi lo mama waba necala bese kuzoba nento ethi sicela ukumbuyisela manje kuphi emndenini ekhaya abuyele ekhaya azoba unkosikazi then seningazenza izinto ke nizenzayo ake ngilinganise lo mama uyahamba emhlabeni senijahene ukwenza isidwaba sakhe nenkonzo yakhe kumkhuphula akamukeleki kulo muntu isho ningahlaba inkomo engaka ngeke azamukeleke kufanele ukuthi niya waste and just a waste funa aqala ashwelezele ingakenziwa lenkonzo yokuthi seniyamkhuphula nimenzela itshe lakhe in funa niqale nimshwelezele mase nimshwelezele bese nimbuyisele ekhaya mase nimbuyisele ekhaya seningamenzela kumsebenzi ukuthi nasi isidwaba sakho mama ukuthi impilo yavuma na inkomo yesidwaba sakho nansi inkomo yokukhuphula uyabona omunye uthola ukuthi mhlambe uhambe engenzelwe inkomo yogodo seningamenzela isigodo sakhe uya ngokuthi kusuke kuyisima kanjani kuyahlukana kodwa lo muntu uyadinga ukuthi ashwelezele ngoba umuntu osuke ehleli engaseke emhlabeni ehleli engekho emndenini ngokuthi kunamaphutha awenzile uyinkinga kwabaphilayo but ngizocela ukusebenzisa nje igama mhlawumbe elizothi phecelezi kancane bebeyinkinga mani labo ogogo bethu ngokubopha izinto nokungafuni ukukhuluma izinto nokudlulisa izinto kakhulu abanye ubuthola ukuthi uyazi ukuthi ake ngilinganise mhlawumbe agane isithembini isithembu uyazi ukuthi le ndlela lapha yana kaMasibanibani ifa uyena okay yabo iyafa iyaphela uyena sengiyakuzwa and uyayazi into ayibophayo uthola ukuthi sekufika isikhathi sokuthi ahambe emhlabeni akasahambi ngoba once abafazi befika bebababili ekhaya kusuka kunesizathu uthola ukuthi lo walulethwe ngesizathu nalo lethwe ngesizathu wena usubulala le yandlu uyabona so uthola ukuthi uyazi ukuthi lengane kaMasibanibani ufelwa zingane uMasibanibani wenzeni yena then mase kufika isikhathi sakhe sokuthi uyahamba emhlabeni sebethi asimukela ngesikwazi ukumukela abangasekho idalita sikwazi ukumukela hambe yolungisa le yanto ubatshela ukuthi wena wawenza le yanto ngiyabona ukuthi ngeke kwenzeke vele kunzima ukuthi sengahlala phansi akasafuni ukukhuluma ngeke vele mfundisi ngihlale phansi ngithi mina engakuthakatha into zakho mayibheda vele kahle ekugcineni kosuku vele ngangenza lokho ngenhloso yokuthi vele ngisale ngedwa so ukuxolisa vele ayikho nento kodwa ekugcineni mase ehambile lo muntu ubuya zoba inkinga uba inkinga ngendlela esimangaliso and iproblem ekhona eyenzakalayo abantu ngalenkathi umuntu esayenza into ibamnandi kuye iyahlekisa ibe mnandi kuye ibona ukuthi iyasebenza isebenzela yena but iproblem ekhona igeneration yakhe yonke kunemndeni esafarishayo ngezimo zabazali amaphutha abawenzayo bahamba bengafunanga ukwalungisa bewazi futhi ngoba umthakathi usuke zathi ngumthakathi la emndenini asedolo Bolani KZN TV sihlena umfundisi namhlanje sizama ukulungisa bakithi ukuthi singenza kanjani ukuthi lento asingabe sisayishweleza sesihambile ake siyilungise manje sinenhlahla ke thina ukuthi sine generation nje ejwayele ukuyikhulumela so mhlamba sikukhulume thina ukuze singabe sesibekwa ngaphandle namabhokisi ekuthiwa kuhlanjululwe uyabona nje mfundisi asiyayitela Bolani KZN TV siyabuya Asipende sikwamukela Bolani KZN TV sabukuhlelo lengqikithi sihlena mfundisi namhlanje sikhuluma naye umkhulu ukuthi singenza kanjani bakithi ngenxa yokuthi kuyiqiniso ukuthi siyaxabana bayasona hawu yazi lento yena yangikhumbuza enye into ngicela nje ukuphoza kancane kule esikhulumayo ngifuna ukuya lapha emzini kuyenzeka omakoti begane uthola ukuthi umakoti mayiseganile mhlawumbe engaphatheki kahle emzini kungahambi kahle umakoti athatha imithwalo abuyele ekhaya ngibonile ke insukwini kwenye indawo kuthiwa useshonile umakoti kwathiwa akathuthweke futhi aphathelwe inkomo ayoshwelezelwa ukuze ayongcwatshwa futhi khona la ayihambe khona umbuzo wami uya la ekutheni umuntu mayisuke asuke wazi waduba ikhaya ushwelezelwa kanjani ngizayibeka ngithini lento yokuphuma kamakoti ekhaya ilichile elikhulu kabi esidalweni ake ngenze example ogogo behlala mhlambe 5 years umkhulu engekho ahlale azafica umkhulu umuzi usumkhulu ayishiya indlu yodwa bahlala so esidalweni uma esephuma la ekhaya bakubuka kulichilo lento yesimanje ukuthi enibaba la ekhaya sekunjani senixabene usuzothatha impahla inkinga ngendlela esimanga ngithi usuku ungene ngebhokisi
la ekhaya Yeah. kwakhishwa isilwane ngalena wabulawela isilwane kwazobulawa isilwane ngapha uma usuphuma wena usuthatha impahla uphuma lo muntu engafa ngisho ukufa ngendlela okusuke kuyona futhi akakwazi ukuthi uma eseshawa izinto lapha nje bese ephumile bese vele ebuya a decide ukuthi uyabuya njobe decide ukuthi uyaphuma ngoba lokho kuyambulala and lo makoti ngishe ngafa lentabeni lapha ahambe waya khona ngabe uyoganga ngabe usethola ishendelisha ngabe sekunjani ngishe ngafa afuna abuye eze kuphi la ekhaya so ke leyo nto le idinga ukuthi uma iselu one ufuna afike kutholakale imbuzi yokushwelezela bese kuba nenhlawulo lapho sisakhuluma ngamakhehla nezinyanya zala ekhaya uyangithola angakayikhuluma indaba yokubuyisana nalo abezomgana uyangithola usazoshweleza kubantu ngoba ngelenkathi ungena uba umfazi la ekhaya usuke ungagani yena lo muntu usuke ugana yena ngokwenyama kodwa usuke bekhona abantu spiritually abakulandile bazokufaka phakathi kwaleli ekhaya okufanele ngisho ukukhuluma kwakho uma ukhuluma nendoda yakho ukhulume ngendlela ehloniphekile ngoba usuke ungakhulumi naye lo muntu nje ubusuku umganele kusuke unabantu abadala abakhethile abathena niba umfazi la ekhaya mkhulu ngiyaxolisa ngiyazi ukuthi khona la eminye imibuzo esiyiphozile but le young interest njengamanje isizathu sami sokuhamba ngiyazi ukuthi mhlawumbe idalwa azizwa le but isizathu sami sokuhamba kimina siyezwakala nasekhaya labangamukela khona siyezwakala uyazi ukuthi mkhulu sikhuluma ngo-GBV indodi yangishaya kanjani lezo izathu lezo ezisuke zizwakala sengihlawulela ukuthini kusho ukuthi bekufanele ngize ngifele la ekhaya idalwa i-understand ngalendlela esi-understanda ngayo thina le ndlela yamanje ake ngilenganise I'm not saying ukuthi ngi-encourage lento yokushawa uyangithola kodwa indlela obekwenzeka ngayo kudala ogogo bebehlala izimo zenjalo so ke uma sekwenzeka manje kuthiwa thina sahlala nje kwenzeka ukuthi yini nengahlali ake ngilinganise ke kwaba nomunye umama wahanjelwa umkhwenyana wakhe wahamba wayosebenza eGoli wangabuya wahlala lo mama uyazi ukuthi lo mama isidalo uma suke sikulethela ekhaya siyakwazi ukukulwela nalomuntu omganele uma eguquke bayibhubesi noma engasenzekala siyakwazi ukwenza njani sikulwele lo mama wayivuka njalo ekuseni kakhulu avuka shanele akhulume nezidala kwenze njani nangibaba la ekhaya engasabuyi yangizwa ngikhuluma ngento ekhona umuntu ebiyenzeka ngibuka evuka ekuseni sithi sivuka ebese lishanele liceke elishanele akhulume umbone ezekhala egcekeni unga understand ukuthi ukhalela lo mama oshanele wazakhala egcekeni ukhuluma nezidala zala ekhaya uthi ningifakela ekhaya kodwa manje lo muntu enangilethela la ekhaya akasekho la ekhaya ushone waphelela lo msebenzi baba yangithola wabuya esegula esegula waletwa wafika la ekhaya wafika waphila yini unayo into wena makoti ukuthi ena reporter eyidalweni nakho kwenzeka ukuthi la ekhaya nakho kwenzeka ukuthi la ekhaya nakho kwenzeka ukuthi la ekhaya uyabona uma lento ungayireport noma besuke bekubuka bona bazothetha liphi icala ngoba kade ube kuthethwa icala enkantolo kungena qala i-case number i-complaint ufuna kube ne-complaint so wena yiphi complaint oyilokhuzile kubona abantu abadala ukuthi ninginike le ndoda kodwa le ndoda njengamanje ayisahlala ekhaya le ndoda isiyangishaya la ekhaya isiyangihlukumeza yabona faka i-complaint esidalweni ake nokuthi uyoshunqisa impepho bakweminye imizi impepho ayikho uyabona thatha umshanelo nje ushanele la igcekeni uclean enkathi uclean ukhulume nesidala ninena ngifaka la ekhaya yini kwenzeke kanjeni uma kungukuthi lokho akwenzayo kuliphutha bazomshaya asibuyele kwisho mfundisi Nkosi yami mina hodwa ke noma singahambisani mina nje ngathi ake singene kule yaselo yeba uma esehambile vele mesehambile usuke ehamba uduku kodwa uma ungenela kangingibulinganise nje umama kwami uma ngathi uthatha impahla uyaphuma ehamba ngisho ngahamba yephesheya kodwa mhla isefile kufanele abuye uyongidinga yayizwa lento le ngiyalinganisa nje ngilinganisa uyongidinga indoda mayikuthole ngenyongo noma ungahamba ubone kukuhle kangakanani ubone kuba right kodwa ekugcineni kukhona la ungeke uphume khona ngoba usuku uthelwe ngenyongo wahlalwa amakhehla kuleli ekhaya kwenye inkathi ayakiyeka athi asingambulala kahlala aphile ngoba siyayibona nengane ethi ibhedile yayizwa lento le ayibhedile ngoba nabo abakucindezela kunezalukazi lapha ezithi kodwa nathi sasingeke sikuhlalele lokho sasingeke sikuhlalele kodwa once lo muntu wafa sekufanele kubuywe manje
kutholakala izilwane azongeniswa la ekhaya azongcwatshelwa la ekhaya yonke into yenzele la ekhaya ngoba ungumama ngokwedlozi nangokwenyama la ekhaya. Ngiyakuvumela mfundisi because nathi ekhaya sike saba kuleso simo umama wahamba ekhaya but uthe mayisakho umuzi wakhumuzwa kamabiki. Vele kufanele enze njalo. Fanele enze njalo. Ngithi kuyenzeka bethi mabehlala nabo laba abadala phansi babone ukuthi lo mfana wethu kodwa uyaganga. Uyabona? Ngoba phela kuyathethwa icala. Lithethwe ngokamoya ukuthi le ngane iziphume nje ikhishwe yini. Ayina umfana niyambona besenza u1 no2 ubesenza u1 no2 nathi besimbona enza lokho le ngane isizi yaphuma la ekhaya iyahamba mhlawumbe uthola ukuthi uma esephumile bese fika lapha akakhishwe ukuthi akalithandi lo makoti leli ekhaya kodwa uyahluleka ukuphila kule environment akuyona ngesimo salo baba anikwe yena. Uyayizwa lona hayi ukuthi umuntu wesifazana uhlale njalo kodwa whatever liyokwenzeka uma kathi uyashona fanele alokhuze. Ingakho kuye kudinga ukuthi uma usuphumile noma ungaphuma phuma ke uyokwakha ikhaya la ugane khona. Lokho kukhomba ukuthi aweyisi. Kodwa uma uzophuma uyokwakha usugane enye indoda usuwakha ikhaya then ungafa nokufa. Mfundisi ngibona soyiqeda le show namhlanje asedolo Mbukalani KZN TV sikhuluma indaba yokushweleza because iziningi izinto engamaphutha kwayona le engithi ngiyifaka ngewindi nje yomakoti le eshweleza ezinye zezinto eziyamaphutha ezenzeka nje ukuqhubeka nokuphila kwempilo. Mbukalani KZN TV seyidolo siyabuya. Asipena sikwamukela Mbukalani KZN TV sabukuhlelo lenqikithe sihlena umkhulu namhlanje sithake sithi ukufunda kakhulu kubantu abasuke sebebadala because thina njengabantu abancane sinokuthi omkhulu thina sihlalela imibhedo so siyashesha nje nokuhamba nokudikila ekhaya. Now ngifuna ukuya kule yokudikila ikhaya neyokushiya ikhaya ukuthi bangonile mani la ekhaya and nokukhuluma ngikuthandi noma ngikhuluma vele angizwakali so kungcono ngithatha imithwalo yami ngihambe. Lena dadewethu yasekhaya yekhaya ke ngithi nje sakhile ikhaya uyazi ukuthi isidala sikhangeke sicomplainela ukuthi uthola umsebenzi eGoli wangasiriportela ukuthi uyaphuma uthatha imithwalo umsebenzi uyakumuvisa ukuthi hamba uyohlala eGoli ngokuthi umsebenzi ukude. Asikakakhulumi ngokuthi kunengxokozelo nane khipha kodwa nje ukuthi uhambile uthola lo msebenzi unikwa yibona kodwa manje ngoba usuthatha imithwalo uya lapha ya uthola ukuthi siyacomplain lengane yenzani manje funa lento uyireport ngisho uphuma nje uyohlala khona usho ukuthi ngisaphuma ngiyozama amatoha omkhulu babesebenza vele ukwazi ukuthi bahlala kude yabona baphume baye kude kunzima kakhulu kuma sekunengxokozelo esikhiphayo. Futhi most of the time abantu abathi bephuma phakathi kwamakhaya uthola ukuthi baphuma sebephuma namagama nezifungo zokuthi ngiyahamba la ekhaya ngeke ngiphinde ngibuye la ekhaya. Omunye ashise ngisho umuzi yabona axabane nontathu awashisa indlu yakhe ahambe la ekhaya aphumele ekhaya. Omunye uthola ukuthi esehambileke la ekhaya idlozi liyamlanda lento sekufanele manje kubuye kuzolungiswa eshwelezele lento yokuphuma ekhaya okokuqala lokho. Omunye uthola ukuthi seshwelezeliwe lo sekufanele manje azoshwelezela ashweleze inhlamba aphume ishilo la ekhaya nezifungo lezi ayishilo la ekhaya bese kuba nenisilwane sokuthi ufuna abuye manje abuyiselwe la ekhaya ngoba the time uphuma nesidalwa siyakiyeka angithi usefungile la ekhaya uthi yoka ngiyaphinda abuye la ekhaya ufuna ukuphinda mathatha asimiyekeke uyothi ungene engozini yemoto sesenkingeni yabona uzokuthiwa ukwazi abantu ke singakubulali ke sikufake nje ezintweni sikufake nje ingozini sikufake kuphi nakuphi sifuna uzubuyele emumva uyolungisa lenkinga uma kade ushisa umuzi fanele kuyobhulwa lomlilo oqala ngoba lo mlilo uyohamba ube umkhokha la ekhaya sekunomkhokha umlilo la ekhaya kahle noma abushisa indlu yakho ngoba abanye ushisa indlu yakho ngoba asafuna ukuthi la ekhaya usafuna ukuthi la ekhaya umkhokha lo then lento ufuna ukushwelezela one wena ufuna ushweleze wena uphinde uzovala lo mkhokha uphinde kube nento ukuthi uyabuyiselwa manje na esidalweni nanti usushwelezela lezi zilwane zihlawula lento lemphefumulo yalezi zilwane ivala yonke lento phezulu kwekhaya lonke yabona ukuze ukwazi ukuthi uphinde usungakwazi ke manje ukubuyela kuyocela emsamo ngisacela okuhle ngoba
once wenza lezi zinto basishofa yonke into idala sishofa yonke into ebezikunika yona Yeah. okay valani makade sebenza uthatheni lo msebenzi usiyasiphaphela vala uyobona uphelelo umsebenzi uphelelo yikho konke so leyo nto iyabalimaza abantu and inzima kakhulu umuntu meseshona kade hambe enzele emgilingwane nina ingane nisa understand ukuthi kwakwenzakalani uyabona omunye uthola ukuthi unika unkosikazi amxoshe lo nkosikazi la ekhaya right amxoshe athi hamba la ekhaya ngisakufuna la ekhaya amkhiphe ngegate ahambe lo nkosikazi kanti lo nkosikazi wayilethwe yikhehle elithile la ekhaya nina ingane nazi uma efika lo mama mhlawumbe usemusha afika izalele ezinye ingane zakwenye indawo uyabona sekufanele manje kushwelezwe inhlamba lo baba owayekade eyishilo la ekhaya kushweleza ukuthi ena uwaxosha umama la ekhaya funa phinde futhi manje azobuyisa umama la ekhaya ngoba wayemumfazi la ekhaya usebuya nezingane zakuphi manje zakwenye indawo leza ingane zakwenye indawo eza la ekhaya kodwa futhi manje na zibiza igazi la ngaphandle uyayibona le nxifi umuntu kosukeke mhlawumbe uthola ukuthi ake ngilinganisa ushisa ekhaya funa kubhulwe umlilo funa kushweleze yena funa abuyiselwe la ekhaya yabona ngoba isitalo sisuke sesenze njani siyamdikila ubanga umlilo ubanga umkhokha la ekhaya ubanga umsindo la ekhaya so lezo zinto lezi zizo zonke izinto ezilimaza abantu abaningi kunabantu othola ukuthi uthola umsebenzi eGoli ahambe seyisile la ekhaya ngoba uyasebenza nihlala eGoli athuke la ekhaya yabona athuka abantu la ekhaya uma efikele ku December athuka abantu la ekhaya asuka ahambeni uyazela so athenga umuzi eGoli kodwa ikhaya lakhe likuphi lila siqala izinto lena ibhede yabona ushiya umakoti la usethola omunye umakoti le noma intombi le usethuka abantu la ekhaya manje usehlukumeza abantu bala ekhaya leli ikhaya linedalo aphumela ekhaya ahamba kasabuyela ekhaya washiya ethuke kwasana qala ithonga lithi asiqede umsebenzi ahliphize yonke into hliphize asale limhlabe ngokugula ebuye sephethwe ngohlaba ezakhona kuleli khaya ubuya manje uza la ekhaya sekufuna zoshwelezelwa manje la ekhaya asidlule ngenxa yesikhathi sengibonile vele ukuthi ngeke siyiqede nansi ke lena enye into omama futhi nogogo isikhathi esiningi ababa nalenkinga le uthola ukuthi okade uyikhuluma uthola useshonileka akasamukeleke idalweni ke manje kwesinye isikhathi unize nimbone ngamehlo egcekeni ukuthi awu lo muntu uyantanta ngenxa yokuthi khona la angamkeleka kangakhona leyo nto leyo singayilungisa kanjani leyo ihlukene kaningi kuyenzeka omunye uthola ukuthi akamukeleki ngale ngenxa yamaphutha akhe yes ake ngilinganise omunye mhlawumbe ubenikwe isiphiwo sokuthi ena uyosebenza abantu noma ubenikwe into ethile okuthiwa kufanele agcine ifezile ukuze leli ikhaya likwazi ukuphila ayinqabe lento akasamukeleki ngala ngithi omunye uthola akamukeleki ube umuntu obethakatha yabona imkhuba beyenza akamukeleki ndawo omunye uthola akamukeleki ngoba ubebathuka abantu abadala bengakholelwa kulezi zinto zabantu abadala yabona amadimoni nje bengafuni lutho yabona lo nto kukhona nje inkolo engeke ngibone mostly mayike wahamba emhlabeni akupheli ngisho iviki ubabone sebepoka yabona yini is because laba bantu abadala noma ithongo belithuka so ke into enjalo idinga ke manje ukuthi kulo wokuqala idinga lento ukuthi lo muntu aqale ashwelezelwe lokhu ukuthi akafunanga ukuthatha umsebenzi kushwelezwa eyidalweni zonke bese kuphinde kuzoshwelezwa kumnini walomsebenzi ngoba kusuke kunomuntu osuke ehleli kuyena omnikela umsebenzi bese sekuzoba nento yokuthi isilwane sokuthi useyabuyiselwa manje na phakathi kwaleli ikhaya ukuze abuyele naye akwazi ukuthi lesi sibusisa sesihlisele kuyigeneration ekhona ukuze lento ingabi safa ngoba khona into ekhangithi la ekhaya kuzoba nomuntu osebenza abantu uzoba yi1 kodwa abanye bazokwazi ukuthi impilo yabo lokhuze kodwa ithonga elikhulu elifuna lomsebenzi lihlale kuwe uthola ukuthi ulifuna then sek affecta the whole family yabona the whole family isiyasafarisha because kunomuntu othena ngokukhuleka kwakho la ekhaya ukukhuleka kwakho nokwethatha lomsebenzi kuyokwenza ukuthi izinto zonke iqaqeke uthola ukuthi nawe uyifuni lento uthi awukholelwa kuyona then leyo nto iyiproblem ngendlela esimangalisa utholeke omunye ukuthi kade phathi imithe emibi omunye kade phathi ilwane ngiyalinganisa njengoba sesithanda nokuthwala yes mhlawumbe athe 12 lo muntu ufuna aqale uma esehambele emhlabeni ayosuswa lo moya abese uthathele ngoba ubese ngasebenzisa umoya wesidalwa nomoya kaNkuluNkulu kodwa ube vuse umoya yayizwa lona ake ngilinganise ngizoyikhuluma le because noma abanye abantu izobathinta
ubungoma nesithunywa izinto ezimbili ezahlukene. Akufani, yes. Akufani. Ubungoma akuwona umoya kaNkulunkulu. Umoya engawuvusa nakuwe dadewethu. Uvuka usebenza abantu benamathwasa. Yabona? Yeah. Umoya ubona ngoba ngisho isangoma mase sishonile asikhishwa ngomnyama ibhokisi laso. Funa kubhotshozwe ngoba kusuke kuvala umkhokho ukuthi lento izodala ini? Umkhokha la egcekeni. Kubhotshozwe indlu ngabhotshozwa nje lento ukhishwa ibhokisi la ibuyivala. Yabona? Kukhomba ukuthi akuwona umoya ohlanzekileyo. Usewuvusile ke wena lo moya la ekhaya wenza ngawo imali lakhe ikhala lihle fine uyakusebenzela wena uyaphila. Uma usufika ngale bese kuthiwa asiyazi lento ohamba nayo. Hey. Buyele emuva. Yekobaphila ucela bakususele lento olokhuza. Yabona? Sekufanele manje lezi ingane ngale nkathi usuhamba ngithi uhamba nawo lo moya. Ngabe wesithwalo, ngabe ubungoma, ngabe umoya ovusile, uhamba nawo lo moya unamathele kuwe. Sekufanele manje na kubuywe kuzosuswa lo moya kuwe. Yeah. Before kushwelezwe, before kwenziwe zonke lezi kodwa fanele uqale kususwe lo moya ngoba lo moya ngalenkathi uhamba nawe uhamba nayo yonke into yawo. Ngisho ukuthobe kwakhe amabhilidi la ekhaya izindlu zakhona izocracker ubone ingane ephelelwa umsebenzi konakala izinto kuthiwa kwane dokashona umama lapha na kwaphela konke. Yini ilesi spirit osivusile asizwane nento yala. Idalwa ayihlali nento engcolile. Ayihlali nento engcolile. Aseyitolo baba ngoba ngifuna masibuya ke sigoqe ngiyazi ukuthi isolution ngeke izibe yodwa. Yebo. Kodwa mhlambe sizama ukuthi siyisondeze ndawonye sibone ukuthi because kuningi usukhulume ngakho usukhulume ngonkosikazi ehambile ekhaya wakhuluma ngomuntu okade gange thakatha wakhuluma ngomuntu odikile ekhaya sekukuningi so ngeke sikwazi ukuqeda konke kodwa mhlambe ake sibone ukuthi kuphi la singathinta khona. Amen. Bola KZN TV seyitolo sembuzo. Asiphinda sikwamukela Mbukalani KZN TV sebukela uhlelo lengqikithi sihleli naye umkhulu namhlanje sikhuluma yona indaba yokushweleza yokuxolisa yokubuyisana emakhaya noma ngabe umuntu usekhona noma umunye akasekho. We've seen abantu umoya ungasafuni ngisho ukuhlukana nomzimba ngenxa yokuthi kunezinto engaxoxiwe kunezinto engakhulunyiwe kuze kuthiwe akuhlanganwa kubizwe inkonzo lento deep ingakho sithi umkhulu ake sipha ama solution namhlanje ukuthi iyiphi indlela esingenza ngayo ukuthi siyisuse lento ingabi sahlala ngisho einganeni zethu. Dadewethu kukhona ukuhlambuluka okulight nje. Ake ngilinganise isiganene. Yeah. Uyangazi njengoba ngumuntu onabantu abadala bese ukhuluma kabi kimi. Sigcine siphakamiselana emoya. Kukhona ukuthi mhlambe nixabane nizingane zandawonye vele hayi ngoba nixabana ngoba kukhona mhlambe ocupho umunye kodwa senixabene nisekhaya phela. Kuyadinga lokuthi nithathe nje umlotha. Okay. Just normal umlotha la kubaswa khona nithathe imali emhlophe niphumele ngaphandle. Bese nifika seni dadewethu ngiyaxolisa ngikhulume kabi. Noma sithandwa sami ngikhulume kabi. Uthelela amanzi uyageza izandla nakuthelela amanzi ugeze izandla uyabona kulight nje lokho. Ngiyaxolisa ngicela ungichazele ukubaleka kokuphumela ngaphandle. Angithi sisuke siyolahla into engalungile la ekhaya. Okay. Yes, sisuke siyoyilahla into enze njani engalungile siyenze la ekhaya. Sesibuyela singabanjani kodwa funa lento manje oyenza nikhanyisa isibane endlini nisho ukuthi sisacela ukuphuma. Siyolungisa isimo sibe nokungezwani nokuphambana okube khona la egcekeni sicela ukuphuma you report emsamo then bese niyaphuma uma sesenikezile ngaphandle seniyabuya seniyafike niyasho cha sesilungisile sesihlambulukile sicela ukuthi nakunina noma bekukhona ukukhulumeka bese kuyadlula kulight lokho into nje elula engenzela on a normal day mhlawumbe nihlukumezene noma nagcina nathintana kabi uyabona. Then bese kuzoba nokunye othola ukuthi kuthanda ukuba deep. Sekudinga manje ukuthi kube nento ethinta mhlawumbe isilwane esithile. Uyabona? Like uphatha umlilo. Uyabona? Mhlawumbe sengikushayile, mhlawumbe sengikhipha igazi ngakushaya, ngakubeka ingozi, uyabona? Noma mhlawumbe ngikuthakathile, uyayibona le nto le. Yizo zonke izinto lezi eseyidinga manje ukuthi kwenziwe njani kuphunyelwe ngaphandle lento isiyohlanjululwa. Kwenye inkathi uthola ukuthi akuzona izinto eziphatheka kodwa bengikubophele mina
kunemndeni othola ukuthi igcina ixabene ngendlela eyisimanga ngemisunderstanding yoyedwa yeah hayi ngoba understand ukuthi okusho ukuthi udadewethu njengoba enza njena akafuni ngibe nokuthi mina kanti uthola ukuthi wena mhlambe bewuvikelana ngiyalinganisa kugcine kube nalento yokungezwani ngokukamoya okugcina kube ukuthi ngempela ngisho befika abantu bethi bazokhuleka bethi la ekhaya kukhona into engalokhuzile uthola ukuthi nibambelene inhliziyo ngokukamoya kodwa niyakhulumisana yabo niyakhulumisa so leyo nto nayo ifuna ukwenziwa njani ifuna ukuhlawulelwa kunento ke ethola ukuthi enye iyenziwa ngeenkuku isukungakabi deep khona enye sukungasayidinga inkuku esukusidinga imbuzi idinga ukuthi kube nezimbuzi la ekhaya ezizothengwa noma uma nifuyile nikhipha imbuzi esibayeni nilungise lesi simo ukuze kube right so izinto ezinjalo ziyadinga ukuthi sedlule kuzona siyilungise because ekugcineni ziyayibamba impilo ziyayimisa impilo so ke kuzigaba kuya ngokuthi isimo enibhekene naso sikanjani khona ke lebuya ikhuluma ke umfundisi ethi asihambe siye nasempophomeni ke siyayihlanza because lento yokuxabana lento yokwenza into igcina isikweleka igama eli right lithini isikumbatha ukuthi njalo wena la ufika khona fanele uxabane nabantu kunjalo ngoba waxabana nabantu bakini emsebenzini wena fanele ushaye abantu ngoba ushaya abantu ekhaya ake singene kule yamanzi ukuthi izosiza kanjani inkonzo sinenkonzo yangomhla ka29 yeah lapho sobe siyohlambulula khona siye empophomeni lapho siye empophomeni so ke inkonzo enjalo kunabantu othola ukuthi omunye uthola ukuthi kwakufuza alungise izinto zabantu abadala wangayilungisa ngesikhathi baze badikile oh yeah ufuna sishweleze le omunye uthola ukuthi kwanga into yakhe ayidingi ukuthi asebenzise umuthi yena ahambe yena ungena emthini bamfaka emthini ufuna ishwelezwe le ngikhuluma abantu abanemoya omunye uthola ukuthi ena mhlambe ube nenkinga ukuthi abese ungcoliswe nje izinto zomhlaba yeah yonke le nto siyobe siyoyihlambulula kunabantu othola badinga inhlambuluko ke manje ethola ukuthi inhlambuluko ethinta amakhehlo omndeni ahamba ahleli kuyena elinye uthola belimnika isikhwama kodwa lesi sikhwama sinjani siyisikhwama esingcolileyo sidinga ukwenza njani mhlambe sagcina lesikhwama sesibulala la ekhaya sesidala inkinga izo zonke izinto lezo fuze ukuthi zihlanjululwe indlela zakhona zahlukene ukuthi kuhlambulule kanjani so ke sizoba nayo inkonzo eyohlambulula ithunywa sishweleze kwabafuna ukushwelezelwa kube khona indlela ukuthi sibashwelezele sibacelela into ethelelo then bese sesibangenisa ke manje ngoba awuvele ungene empophomeni yeah funa uqala kube nento eyenziwayo kuwe ukuze ungene lapha ya ithunywa zempophomo bese sezikuhlambulula manje ngokukamoya spiritually kodwa sesiugezile umzimba wakho ukuthi ufanele ungene lapha so sizoba nayo le nkonzo ngomhla ka29 ngiyacela abantu bayenza ama bookings early so that sizokwazi ukuthi kukanjani khona ke inamba engicela ukuthi bangithinte kuyona okuyinamba yami e0769395 8454 uma 0769395454 uma bengangitholi kuleyo number ngoba ngihlale ngibhizi kakhulu kuyenzeka lolo cingo ongakwazi ukulibamba ngicela bangishayele kule number 072-61-22 bese ithi 321 072-61-22-321 iyona number le ngicabanga ukuthi bazomthola umfowethu ozobamba ucingo lapho okuyena ozobe sebanika ama direction nanokuthi kuhamba kanjani kodwa yoba ngomhla ka29 end of this month kuyobe kungolesihlanu so wonke umuntu akenzeka ama booking ngendlela efanele okuningi siyokukhuluma ke ku WhatsApp lezi number zombili ziya WhatsApp kunombuzo wokugcina mfundisi ngiyase isikhathi asisekho mhlawumbe uzongichitha kodwa ke kulungile ungichithe makuthi lona aqine selikhona yebo uma ngiphuma ekhaya ngenxa yokuthi akusahlaleki ngingane mhlawumbe umama owenza isimo la ekhaya singabi right mhlawumbe sesizamile ngahamba ke manje ngayoyihlalela emqashweni wami ikhona indlela ukuthi ngihlale kahle emqashweni wami ngaphandle kokuthi ngishawe yidalwa ngesinqumo engisithathile ngiye ngithi umuntu onesimo esikanjalo khona i-environment obona ukuthi akusahlaleki la ngendlela engiphila ngayo angihlali akuhlaleki futhi kunezinto umama mhlawumbe angafuni ukuthi zenzeke la egcekeni ezizokuphumelelisa impilo yami phuma uthathe isibani uphumele ngaphandle ngiphume ngaphandle kuphuma emqashweni wami cha awukakaphume ekhaya usesekhaya usudecide ukuthi ngiyahamba manje yabona ngesimo sesizathu ukuze isidalwa singabi nenkinga
thatha isibane nje uphumele ngaphandle kwekhaya bese ufika umemeza uthi sidalwa wena ohleli kimi ohamba nami ongibhekileyo nongikhulisileyo nginenkinga la sengidecide ukuphuma la ekhaya ngenxa ukuthi kuno 1 no 2 no 3 kungenzeka ngikhishwa izinto zakho odinga ukuthi ilunge abangafuni ilunge kungenzeka ngikhishwa indlela engihlele ngayo kungenzeka ngikhishwa zinhlamba whatever reason kodwa sibikele ukuze sikwazi ukuqhubeka siyokwenza njani sambe nawe siyokubheka because lo muntu ohleli kuwa uzobuyela yo reporter kwabadala nababamphethe ukuthi lo mntwana ukhala ngokuthi uhlushwa u1 no 2 ucela ke ethi kuphume ekhaya uyabona lapho usuyakwazi ukuthi unaso manje sizathu usuyayibeka zonke izathu ezenza ukuthi wenze njani uphume ekhaya kodwa uma uzovele uthi uma uxabene nomama wakho usuyaphuma yathutha then inkinga le one kunento abantu afanele bayi-understand umzali wakho ngisho ngona kanjani ngisho ngakuthuka kanjani uyohlala umzali isiqalo sifike sisho lokho sithi uyohlala yini umzali kodwa wakho uyamzali ingakho ke lento isenza ukuthi ena ngisho umzali engenza ini ufuna ungamphendula okungenani isuka kuye because once waqala wabeka amagama phe kwakhe isibusiso siyasuka kuwe so ilandela isiqalekiso sekuyisiqalekiso kuwe yena wenza okurong kodwa wena ulungisa okurong ngokurong isiqalo sizoshaya abaqala yenzani lengane yathukuma wayo yabona noma bekuthiwa uhlanya kangakanani noma bekuthiwa wone kangaka ngisho bekuthiwa uyamazi ukuthi uyena ubamba impilo kodwa awukwazi ukubeka izwi phezulu kwakhe yabona wena kuphela fanele ukhulekele ukuthi ngiyacela nina abantu abadala ukuthi ningisize nangu uma mekhuluma amagama nje hlala uclean yenza sure ukuthi uhlala uclean asivale ngoba lo suyithinta so akulona iphuthu ukuphume ekhaya kodwa ufuna uphume ube nazo izathu oyibikayo emsamo leso uyithinta mfundisi siyinkinga because sinenkinga sizalwa abazali abatoxic kakhulu abazala abanamadimoni nabo kakhulu abazali abathanda impi kakhulu abathi mabeqeda ukulwa nabantu abanye bakhetha bahlukanisa phakathi nezingane zakhe yeso athande lo angakufuni wena yabona yabo ngisho ungathola umkhwenyana no right ufuna ukuzolobola wena afina ngathi ngaba awulotshola ngabe kulotshola yabo khona umama banjani yabo omunye uthola ukuthi nje unixabanisa nina ninodwa ubona umama uyasixabanisa thina sisodwa yabo abazali kunabazali kodwa wena make sure ukuthi wenze okuright ngoba uyingane la ekhaya hlala uthobekile ngisho ubona ukuthi hey kunze uma udecide ukuphuma bika usishe isizathu ukuthi inakho kungikhiphayo ukuze ungafika ushayeke lapha ngoba uzofika ushayeke lapha asivalele simfundisi siyabonga ngibonga kakhulu ke ithuba engilitholile ngicabanga ukuthi abantu bazongithinta izinambeni ezikhona ubaba uDlamini endaweni yaseSikhawini eMadukwini ngiyafoneleka ngiyatholakala ekhaya ngitholakala Monday ngitholakala Tuesday ngolwesithathu angisebenzi ngitholakala ngolwesine ngitholakala ngolwesihlanu ngesabatha angisebenzi ngiphinde ngitholakala ngesonto ekseni ngingakayi esontweni ngivula ke ngo7 ngivale ngo10 sengiyenkonzweni uma uhluleke lapho usuyongibamba sengibuye esontweni ngabo 3 so ke izo ngayikhathe ngitholakala ngazo lezo ngiyacela abantu mabefona bafone bangcwele bese kuba nesikhathi engicela ukuthi ngo9 o'clock bangabe sangifonela ngiyacela khona into vele bafone ngo12 bafuna ukuzongixoxela izitori ezinde ngiyacela bangcwele ukuthi nami ngisuke sekunesikhathi sami somndeni angikwazi ukulivala ucingo ngezimo ke zomsebenzi wami kodwa ngicela abantu at least ngo9 ngicela bangabe besashaya abantu ngaleso sikhathi asibonga mfundisi ngiyabonga kakhulu asibonga Mbukolani KZN TV asithemba ukuthi kukhona nikufundile kulolu hlelo lethu la namhlanje njengoba sikhuluma indaba yokuthi asixolelana asibuyisana lezi zinto kumfundisi ayikhuluma namhlanje nasemsebenzini nje bakithi awungabe umuntu nje othanda ukuphehla udushu uhlala umuntu ofuna ingxabano uhlala umuntu ofuna ukubona ukuthi uzobalaya ufuna ukubona ukuthi bazodlana ufuna ukubona ukuthi bazokwenza njani siqedile kwa namhlanje sibonana ngokuzayo sithemba ukuthi nifunde ukukhulu kulolu hlelo lethu namhlanje siyabonga